Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe amasongo kaSigonyela owesilisa ongadalulanga iminyaka eThekwini eWaterloo ogwaze wabulala umalume wakhe kade ephuza naye. Nginibingelele ezindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakantwana Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela owesilisa ongadalulanga igama akanye nesibongo waseThekwini eWaterloo ogwaze wabulala umalume wakhe ngesikhulu ihlungu abekade ephuza naye utshwala izolo ntambama. Lo wesilisa kuthiwa bebephuza imini yonke kanye nomalume wakhe kuthe section elanga amanzi amponjwana esengenile emzimbeni kube sekusuka ingxabano ube esemgwaza wambulala ngesikhulu ihluku. Igazi kubuya ukuthi beligcwele indlu yonke ubungafunga ukuthi bekubulawa inkomo. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngaso lesigameko ezinkundleni zokuxhumana. Sane emajolo uthe abaphuzi botshwala bangakhulumela bethi abunankinga umuntu kodwa ke ngiyakholela ekutheni mayisephuzile utshwala uziphatha ngenye indlela. Untokozo nto ukuthi awukodwa Nkosi yami amhlinze kanje waze nesihluku umfana. Untombi zeqoqodo umkhungu uthe kodwa khona into ehamba notshwala iyabulala umqondo nonembezo womuntu futhi uyahamba. Ufuthi Madela Mavuso uthe angilibeki kulo WhatsApp ngoba ngisaba ngisho ukubona lesithombe esisabisa kangaka. uThabiso esimvela uthe kuzoba nzima ukusinda kukaMalume ngoba ubephuzile yikho opha kakhulu. uSipho Ntuli impela uthe okusho ukuthi ubevele nesigaxa ngeke uze wenze into ebuhlungu kangaka ngenxa akatshwala. Ngiphuza impela kodwa abantu abaphuzayo banesihliziyo ezinhle iningi labo. Unompumelelo Philisi uthe akasemncane nokuhlalela utshwala ngomsombuluko. Bafethu maningi kakhulu ama comment, mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba ukuthi ngabe ulubona kanjani.